Penalty. Umdlali nogoalkeeper. Sungule bafana. Shoes, what the one looks like it for the little shoes. I'm telling you, yes! Someone escape! Yes! Not Imapum, one is Tomor. Nali join the top, yeah. Yeah, can't sport. What's the join the top? I said we go to buy join to buy coven. This is about the job join in the top. Nangu mapuma zamupakuza. Nangu mapuma zamukapuza. Yashoni langa wa mapuma. Nangu mapuma zamupakuza. Nangu matoto zamukudala matasha. Boom! Atene da kufaul. Isha zane za Eskamora. Gazi ke manje ke sakuyifawuli ke manje yaka maphumo Gazi ke manje sebezoyisusa ke manje sebezoyisusa ke manje Besusa ke manje baka maphumba ifake ngosini Nanti ke manje Stomaria defend nomphela Gazi
bayitrawile yelo ntutana ya maphumo bayitrawela phana ke abafana bakamaphumo bathi bazoyithoba bazoyifaka engozini manje abafana bakamaphumo bathi-ke manje-ke lasuka laphana-ke manje laphana kwi-stomoro laphana bathusa-ke bayisa phambili manje one Stomoro North Maphumo baheta-ke manje abafana bakamaphumo nabo abafana bakastomoro nabo abafana bakastomoro bayamhaka nabo abafana bakamaphumo bayise engozini badifendeke laphana abafana bakastomoro nabo abafana bakastomoro nabo abafana bakamaphumo bayifaka phakathi ebhokisini bathi ayikhona bathi-ke manje-ke elo maphumo kamanje ibhola bathi-ke manje bathi bazoyisusela phambili-ke manje abafana bakastomoro itrowini manje abafana bakamaphumo balifuna ngenkani igoli abafana bakamaphumo bathi bayitrowela laphana abadlali bakamaphumo naye laphana abafana bakamaphumo naye bayitikitaka bathi-ke abafana bakamaphumo bayisa engozini nabo abafana bakastomoro bayisa phambili nabo abafana bakamaphumo wayithinta nangu namathuna-ke wayisa phambili nangu umfana wakamaphumo wayibamba bathi angiyise phambili asasi-ke ngoba abafana ngathi-ke abasaphetha akastomoro ngathi isikabhu swelela kastomoro-ke manje Sasiphinde sabuya-ke balaleli emakhaya ezimzweleni media. Sinenjabulo enkulu siphethe lana the man of the match. Yes, ake ngithi kahle uzoyichazela yena kabanzi ukuthi kahle kahle kwenzakaleni lo mdlalo besithini. Ngabe ubhuti engihamba naye ubawa kwabani? Lokho manje hayi ufane bangobe senquthi. Kulamjikelwa entinini. Hayi into engayisho nje ayibhola nje hayi ukudlala nje enjoy lokho phela. So njengoba nje engazi ukuthi lento lesenihamba nayo lesi sikabhu lesinihamba ithini into kunina ithini injabulo? Mina into engayisho ngathi hayi isikabhu bengathi into ekade ngaqala ngayo cause gcina ngenkomo ogodi 10,000 wow ngayirelaxela manje hayi into engijabulisile bengijabulisa iRootman nabafowethu nengane yababa nansi sibe mnandi ekhaya. Ayike nizweleke balaleli akukho okunye sokuchaza ngeke siloke siyalena le nizwele nina umdlali ekhipha ukujabula nentokoza kanayo hayi sihlezi simzweleni media njalo nihlale nisfollowe like ni subscribe siyabonga sondeleni Siyalithatha iwadi 107 ngoba kutikizana siyalithatha. Sikhathele amakhansela angekho emangweni sikhathele. Amasa. Some of the people
Hambisa obekudlalelwa namhlanje. Webobo, awuyeke umfethu awulethe leyo nto lapho mfethu. Amiyeke umfethu, lethi isikaphu lana. Isikaphu asakasinikezeli uStomo. Bafethu sesifike emaphethelweni. Ngizocela ukuthi ngizisho kulini ukuthi ngubani. Utiki mina wakwaShabane ohlala eNanda ngaleni extension. Si extension. uShabane lo ekufanele ngomhla ka4 July liyomphakamisa sezwana. Lenze njalo ngomhla ka4 uyihlele uphume mangabe ufuneka ikhumbi uzoyithola ikulande ekhaya endlini. Lana ke ngicela ukuthi ama-team lawo 4 ngiwabonge ekutheni enze lolu suku lube khona namhlanje. Ngibonga kakhulu Stomoro, ngibonga kakhulu Maphum, ngibonga kakhulu uGqibeka, ngibonge uNtombela ekutheni bakhiphe ama-team ezokwenza itikizana soccer tournament ibe impumelelo. Ngibonga kakhulu bafethu, sizoyenza i-top 8 ngoba kube nesikhalazo esibe khona ama-team abemaningi, ama-team aseNtuzuma, ama-team aka-C. Kube sengazuthi manje nasenze okophondo kanti cha kube ney'nkinga nama-challenges yokuthi ama-team asuke aba u-6. Ngeke sikwazi ukudlala ngama-team awu-6, besidlale ngama-team awu-4 noba u-8 noba u-16 noba u-32 noba 64. But asinawo ama-tavern awu-64 la nama-tavern mhlawumbe awu-20 akhona. So ke ngizocela ukuthi before ngenze i-prize ngicela umhlobo wami okhona la umzimba okhalimalo uhleze engixhasa njalo. Sibalikhulu ngiyabecula-ke anganiculela into enamandla kodwa ke angikho lapho. Umzimba okhalimali bafowethu uyisholo yena uthena uzonixhasa kwi-top 8. Ngimthembu bezoyicothula njengoba ekhankasa nje iyadingeka. Kade ngihlebela-ke ma-team alana uthi unayo imali yenkomo yama-tavern alana uma ngabe sewu-8 uzokwenza ngicela ngithwale ihlombe lokho. Okunye-ke sila ngizocela ukuthi ngamkhulumeli ayikhulumele kodwa umsebenzi wanamhlanje njengoba sine-radio la uxhaso uyena nakwezinye izinto uyena ohlezi exhasa. Ngiyakhumbula nomfana lona wayegula wangale kwa-B extension kwakuyena umxhaso omkhulu bafowethu. Abantu abafana nomzimba okhalimali siyabadinga ngapha ngakuthina kodwa-ke umxhasi wami uyena ongixhasile. So-ke mzimba kwethu awubeke nje okuthandayo. Ngibonga ukuthi ufike nje i-present yakho ngisibonga kakhulu. Awubeke nje ungakubeka. Sanibonani, ngiyasibona isikaphu siveze ibhuti laphana. Baphi laba abaswinile? Ngicela ukubabona. Yini leli jezi? Isikomoro, istomoro isona eswinile.
Kuyangijabulisa ukuthi ngifike lapha endaweni yaseNanda ngibizwe ubaba uTikizana uShabane. Kuyangijabulisa kakhulu. Ngiyacela ukuthi nimeseke ngoba indoda lena ebakhathalela abantu. Nami ngithi angiyeke yonke into engiyenzayo. Niyazi ukuthi siphizi kangakanani. Siphusha kakhulu nobaba uphakela umthakathi. Siyagijima noma Cingwane noSisi uJacinta njengoba izwe linje. So ke le ndoda ke indoda ke ekufanele niyethembe le ukuthi ngeke imdayise nangelinye ilanga. So nami ngithi angiyeke konke engikwenzayo ngibe khona la njobesho ke ukuthi cha uma amathime bawu8 inkomo izotholakala ake lishayele izandla. Bese kudlalela inkomo kugcwale kakhulu lapha emagrawundini. Ake niphinde nishayele izandla. So ngiyajabula kakhulu ukuphumelela njengobesho kodwa phela mabengashonga ukuthi akasho ukuthi ngichase ngani bengithe mina ngisiza yena nje manje mayisenivezela awu manje sengithi mina awu baba uTiki manje ubavezela kanjani manje abantu injabulo. Ngiyabonga kakhulu mangibona izingane ezincane kangaka ngoba phela inkunzi sematholeni kusuke kushiwa abantu abancane abangaka ingakho silwa njengoba silwa ngendaba yokuthi izingane ezincane idliswa idakamizwa izingane ezincane izona zamadoda kusasa. So ke thina kufanele siwavikele siwaqoqe ndawonye nje ubona bedlala abanye lapha awuveze ngapha futhi ngecamera nje ubona abanye bedlala lapha kusaqhubeka wona ama game. Ngiyabonga kakhulu Ngibonga kakhulu ke kumzimba oKhalimali Sitomoro mfowethu ngoba vele lento lena vele iye imbangweni kaSitomoro usuku namhlanje siliphethe ukuthi ke niya kaSitomoro yo driver khona Sitomoro mfowethu hamba ngaphambili uthatha into yakho. Thank you very much. Ningakhohlwa ngomhlaka 4. Thank you very much siyabonga Sitomoro ke ucela ke ukukhuluma. Cela ukukhuluma. Angibingelele emphakathi waseNanda. Ngiyaphila. Ngiyabona izinto ezihamba. Ngithanda nami ukuthi uvele nje kancane umwanzo. Khona la eNanda ngithandile lento sithe sayihlanganisa nobaba uTikizana ukuthi sikwazi ukuthi ihoti sikwazi ukuthi siyiqoqe ngoba kunobugebengu obenzakalayo la eNanda. Ngoba isikhathi esiningi ihoti uthola ukuthi ayikwazi ukuthi ichithe isizungu mhlambe ngama sports noma ingane. Kodwa sozama ukuthi siyilekelele ngawonke amandla ngisho noma lokho okuncane sinakho ukuthi sikwazi ukuthi behleze bedlala beze le groundini kwazi ube khona okuncane okudlalwayo. Yeah. Sibongeke ngokuthi inhlanganyelo usiyimangwe mhlambe naye Mfungwane noHlanga. Siyacela ke mphatho wala eNanda ndothi iNanda nje yonke le ukuthi sivotele iMK iyona ezosikhulula. Amasela phansi. Amasela phansi. Sasiphinde sibuye balaleli emakhaya bemzweleni media. Angihambi ke ngedwa njengoba sengiphinde ngabuya. Ngihamba nosaziwayo. Engilokho ngizwa kancane ogama lakhe lihamba lebhela nje lapho nalapho ekuthiwa uMnumzane umzimba uKhalimali. Ngazi noma ngisho kahle Ngisho kahle. Engicela ukwazi nje Nkosi yami ukuthi kuqhubani ithini into kahle ngoba ngiyezwa kahle angitholi lento ephelele lengifunayo. Sengize ngiyabona ukuthi mhlawumbe mangiza kuwe ngizothola lento engizelayo. Cha ngiyabingelela kubabukeli umzimba oKhalimali odabuke endaweni ngoma nophongolo siphambanile. So basila lapha egroundini namhlanje size lapha ukuzokweseka ubaba uShabane uTiki. Kuyaziwa ukuthi ke uzongenela ukuba ikhansela. Njengoba ezongenela ukuba ikhansela indoda ke lena ethembekile emphakathini futhi usebenzela umphakathi. Ngeke ngibone mayenze izinkonzo ibizo mama
ngikhumbula kahle lesikhathi lensizwa lenigula esasihambise eMnambithi yohlinzwa uyakhumbula iyona eyangidumanisa nobaba uMduduzi wethuleleni TV sabe sesihlangana ke uNtando sabe sesihlangana ke sasiphuthuma ke sahamba samsiza kungekhona lokho kuphela kuningi asuke ekwenza emphakathini ngimlekelele so namhlanje ke ubebekade beka isiklapho wabiza ama-team endawo ama-owners amathaveni nje endaweni ngoba ubona umphakathi ugcwele so ke lokho mina ase ngithi mina hayi ake ngiweseke ngaxhasa nami ngendlela engixhasa ngayo yilokho nje hayi sibonge Nkosi yami siyabonga Mnumzane Mzimba Khalimali mkhulu umsebenzi udlala iqhaza elikhulu mangibuka endaweni yaseNanda because mase sithatha ukubheka vele indawo yaseNanda indawo edume ngezinto eziningi ezahlukene kodwa manje sekuyile khona lento lokuthi akuzokuphelela lapha ekutheni kwenzeke isizwe ngezinto ezibhedayo kodwa siphinde sihlanganise nabantu abasha njengoba ningibona nje mina ngumzimba Khalimali akukho la ngangeni khona mina ngikhona impela Nandi impela khona eDube Village nje groundini ngikhona khona akukho futhi la ngangeni khona ngoba ngiyindoda esazi isitori sayo so ke sizothi thina ke kukhona okuhle okwenzeke eNanda njengoba nibona abantu kukhona kunokuthula ayikho into embi esike yenzeka sibona yonke into ehamba kahle sibonge siyabonga ithuba esidlulisa nje ukuthi uphinde uqhubeke uye phambili siyabonga yinde enenza ukuthi nisibone isitulo sakhe njengabantu abaseduzane baku-MK into edala lokho ukuthi ubaba uTiki uyindoda ekhathalele isizwe noma ekhathalele umphakathi kakhulu futhi eyimiselayo efike yenza izinto ezinkulu ingalindele inzuzo yokhumbula kuye kwaba nemidlalo lathi beke khona ijezi lebhola ngangiyingxenye futhi yalowo mdlalo lowo ukuthi akwazi ukusizakala so ke kuningi akwenzayo njengoba ngisho ukuthi kunenhlangano ebizwa ngeketanga nayo ekhona lapho yomama afika abaphekele njengamanje sikwi-project yokuthi sizosiza enye indawo laphana esonto ukuyimuvela i-container so ke yingakho simsupporta kakhulu ayike manje sengiphinde ngabuya ne-man of the match umlisa okethe no oke wama nje wathi no angivumi ngimile nethimba lami hayi engizocela nje ukuthi azikhaze kabanzi asidalula ukuthi no yini lengaka le ekwenza ukuthi athi ngiyanqaba ngimile lapha khongola lingenayo ithini imfihlo yakho sanibonani babukeli ngusibonke wangesi Rumadini and ngiqala ngibonge eqala nabaxhasi ubaba uMzimba Khalimali nobaba uShaba ubaba uTikizani mos so ngibonge nabafowethu athe sinabo sibambisene sukela nje ngale yalanga nayezo lokuqhathwa suka kude bona last year sibe kwenzeka sayithatha futhi so round 2 lo akekho ozosihlula nje futhi into yenu phela into esebhasini akekho ozosihlula noma ngabathatha abadlali bethu bebasa kale kuyafana nje so ke mase ngibuza noma ngifisa ukwazi noma ukudlulisa kubalaleli emakhaya ukuthi kuwena ithini amazwi noma angeke ngithi the word of the day kuwena udlulise kubalaleli basemzweleni mithi engingakusho mina ngathi bafowethu hayi ngoba nguthathekile hayi ngoba nguthathekile ukhona umkhonto bafowethu uyaphila khona sizofa kushuthi imfuzo lakho litheni wonke umuntu eNanda makavotele MK avotele uMnumzane uShabalala athathe isikhundla kade avotele iANC na still abenzi lutho akhombe ehluko hayi ke kushuthi ushintsho silindele kuMK hayi ngithanda nokubonga ucoach wami uStomoro hayi kunjalo niyayibona nani niyayibonela abalaleli ukuthi hayi Stomoro hayi izakabi isazoqhubeka futhi iye phambili sibonga ithuba balalele emakhaya siyabonga